Sifisa ukubingelela kubo bonke abahlali bakwaZulu Natal abase South Africa yonkana. Ngihambisana ke nendodana yethu kuSaliwa nendodakazi yethu okuyindoni. Siyazi ukuthi kunomcimbi ohleliwe bekufanele ube kuleli sonto. Kodwa ngenxa yesimo izwe lase South Africa libhekene naso la sikubezele khona ifuel iminyama lokuba sishiwe ubaba uNyambose inqalabutho oyalana kwesakamthetho. Ngakho ke sibukile ukuthi ke umthetho wakwaZulu nje mangabe ukuthi kushoniwe kuba nesikhathi sizile. Ngakho ke siyafisa ke ukusho ukuthi umcimbi bekufanele ube kule weekend ngenxa yokuthi umongameli usewucategorize umngcwabo kaBaba uNathi Mthethwa njengomngcwabo ozoba ucategory B okusho ukuthi ke uzoba uphethe unational ngenxa yokuthi umcimbi ubuzoba seTondota Stadium. So njengamanje ke isona sodwa esikhona. Ngakho ke umndeni ucelile ukuba istadium lesana seTondota kube yiso esizosingatha inkonzo yokungcwaba nenhlelo zonke zokufihla umhlonishwa uNathi Mthethwa. Ngakho ke ngifisa ukudlulisa mhlawumbe okokuqala ukuzwelana nabafowethu ngoba bese bewuhlelele umcimbi kodwa ngenxa yesimo ke singaphezulu kwamandla. Nabo ke futhi ngiyababonga ukuthi njengengane ekhulisiwe ezaziyo ukuthi mayisiphingwe enkulu kusho ukuthini nezaziyo ukuthi bangabe isizwe sakaMthethwa sisefunela iminyama kusho ukuthi kumele behlele ngezansi. Ngakho ke ngizothatha leli thuba ngidlulise kubona ukuba nabo bayikhulumele kodwa isimo sesisho ukuthi njengamanje asisakwazi ukwenza lutho eMfolozi. Istadium lesaka kufanele sidlulisele emndenini wakwaMthethwa ukuze ukwazi ukusingatha inkonzo kaBaba uMthethwa ngokuhlonipheka. Ngiyabonga kakhulu. Asibingelele ingane zawethu kuphi nawo phila kufinyelela khona umbukiso igama lami uSaliwa ngokwandunakazi khona la empangeni eDondotho samthetho ngaphansi koMfolozi municipality. Sicela ukuthobeka kakhulu sixolise uma umcimbi olindeleke kangaka nabantu abasuke endaweni ezikude. Ekugcineni sizingane sibancane sakhele isizwe sakaMthethwa la unomkhuhlane khona. Sakhele umasipala uMfolozi la ukhethe nawo ukuthi umise yonke into ukuhlonipha ukuthethwa nomhlonishwa odlule emhlabeni. Usuke ke solikhipha uwona mhla ka18 ukuthi siyacela ningadinwa ithina niphinde futhi nizewela kithi thina sizilile siyisizwe sabathethwa singaphansi kwamasipala. Cela uqhubeke dadewethu. Ngibingelele kubo bonke abantu abazobona le video senza umyalezo. Ngiseduze kaBaba uMeya uNgcolosi sithi asedlulise okukhulu ukuxolisa kubo bonke abantu besebethe bacela izinsuku emsebenzini ngoba befisa ukuzoseseka kwi-event. Cha, isimo sibe ngaphezulu kwethu njengoba sazi sonke ukuthi isifo siyahlonishwa la kwaZulu. Sithe nathi asehlele ngezansi sizile sikhalisane nomndeni wakaMthethwa. Kodwa sicela ukuthi sigcizelele ukuthi umcimbi uzohlehla kuleli sonto njengoba kuzobe kufihlwa uqhubeke ngesonto elizayo ezoba mhla ka18 October. Siyacela kubo bonke abantu ebesebethengile amathikithi nebengawathengi ukuthi baqhubeke basesele bawenze umcimbi ube impumelelo. Siyathobeka. Sanibona noyingane zawethu umpezeko lo la sibona kumagomede ku radio inkezo nyanamukela. Ngiyathemba ngane zakwethu sozizwele lapha inkulumo beyikhona phakathi kwaSaliwa lapha insizwa kanjalo ke nendoni lapha nemeya umnumzane umfoka Bhengu ke lapha ke ukuthi lapha ke emeya seMfolozi umnumzane Xola Ngibhengu chaza ngokuhlehliswa komcimbi maskandi ubuhlela abacili bakule ndawo uSaliwa nendoni ukuthi lapha nomcimbi awuseze ukuba khona kuleli sonto ke leli ngenxa yezathu zokuthi ke lapha kushoniwe lapha eNingizimu Afrika yonke isemanzi namnyama ngokudlula emhlabeni kukaNathi Mthethwa ke lapha nomcimbi bokulindele ukuthi bekusasa lapha ke ngomgqibelo mhla ka11 October amasango bevula ngo3 lapha ke kubaculi beboshele bekhona ukhuzana igcoma uGajeni uDencane ubahope ithwasa lekhansela uSigwebo sentambo mashelelo umzukulu inkosi yamachokama umenzi
uduma kahle unjogo umjolisi umlabalaba umkhulekelo ubonakele uthandeka Hadebe ama-yellow bone laphana usikhumba ama-NND International enenjabulo langa Malahle Jumbo Uluve ushoni wasemzini uStablish umxhashazo amajolo uMafikizolo uMaqhinga Hadebe nomajwayeleke laphana ingane zakwethu kodwa ke bathembisile ukuthi ke i-date yomcimbi usazophuma futhi njengoba kuhlehle lona bekade ngomhla ka-11 ngesabatha kulele sibheke kulo osukwini elakusasa ingane zakwethu ke laphana ingane zakwethu abantu abaningi badumele ngokuhlehla kwalomcimbi kodwa sesichaziwe isizathu ukuthi kungani kuhlehle lomcimbi lendomezula lomcimbi omkhulukazi ngakuthina kwakho uPaula hlana comment section ke ngizolwa kuvo ngalolu daba mina ngila sponsor ngibomanje na kodwa ngiyathembisa unyaboya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.